Teke Max Makhanya mfowethu sondela awuyibambeke nayo inhlaba ndoda nasi inhlaba pheyiwayo awukhokele kuyona Max mfowethu ngila kuwena ndoda ngizokucela ngani kamama ekseni nje uyisonto ngiyacela mfowethu ukuthi ngicela bethu uphume endabeni zasendlunkulu neyithinta mfowethu imlotha yasendlunkulu nezingadingidwa abantu basendlunkulu if abantu basendlunkulu were brave enough or of the opposition party within indlunkulu if they were brave enough ngabo yedwa wabo uyena okhuluma ngalezi ndaba lezi deep kangaka Max angali mfethu ungakhuluma mfethu ngezinto ofuna ukukhuluma ngazo but once into gets too deep phuma kuyona once mfethu angimind ungakhuluma ngezinto where everyone could see them phawula ngazo but once indaba zathinta izibeletho nokusaleka awusangeneke Max lapho ke wena once kwakhona izibeletho nje nokusaleka awusangena lapho njengomfana wakamakhanya yedelela weyise wethuka abantu ngendlela othanda ngayo kodwa ungangeni emlotheni yabo ngiyacela Max mfethu umdala mfethu uwena ecidineni othatha inqomo impilo yakho mina ngisho lokhu nje okulaka ukuthi ngicela mfethu uphume ngani kamama entweni ezideep zasendlunkulu singaphawula ngazo nami ngake ngaphawula ngakho but phawula mfethu ngeke mfethu wonke umuntu could see ngicela Max mfethu okwasendlunkulu awukushiye mfethu endlunkulu qhubeke mfethu nomntalapho ebese Max uyela lamazwi wakho ovamisa ukwasho uthi awunandaba awusabi umuntu lonto leyo Max mfethu is very dangerous ndoda leyo uthi awunandaba awusabi umuntu you are being selfish Max ndoda enganeni zakho nakumuntu ohlangana naye nakumndeni wakhe imbala you are being selfish ngothando that they've invested kuwena ebese uthola awunandaba awusabi umuntu Max mfethu ibhamu seyiphatha kodwa isibhamu kuwina mfethu oseduze eqala itrigger towards wena ngaso ndoda angithandi ibhamu zisenza abantu engathi manje singamabhokolo asiwona mfethu wathi omunye umuntu la TikTok uzwa ukuthi ku maye echaza lapha ndoda and nas sikhona ngisiphethe isibhamu but once nje ngisho kuthiwa mfethu ukhonjwa ngaso inkosi yabashana into ephephiwelayo mfethu kodwa mfethu once yakudonsa qala itrigger kunawe ngofika mina ndoda la enqolweni ngofika nini isingishaqaka nawe ndoda ake sibe mfethu nana nezitha mfethu eyila singahambe mfethu siyimbele izitha ezingenasidingo lo baba vele wadawa kakhulu baba owayezama ukunqanda wadakwa vele futhi wonke umhlaba uyabonda baba wadakwa kodwa ke awungabuyisa wena ushaya i-comeback ngokudakwa kwakhe ucorrecte wrong ngorong awuhoxa mfethu uphume kancane mfethu endabeni zasendlunkulu ungaphiki naloya baba lo wakudawelayo I hope mfethu ke uya understand how mfethu into engishoyo ngiyabonga mnewethu